I'm one person ongakwazi ukufihla when I'm not okay. Vele uyena ke lowo. When I'm angry, I'm angry nje. Akusizi ukuthi ngithule just because ngenzela yena. What about me? No, it's wrong ukuthi njalo inombela fanele mina ngihlale ngimphusha ngimphusha, yena akanandaba nami. Umlando umuntu omthandayo. Khipha lo ongamfuni or lo ongayimi ongafuni. Ngikhiphe It's so ufake lo. unfortunate, no, Nombela, ukuthi wena ufike ekugcineni usho kanjena. Kushuthi kwakufuna ngifike nini, ngifike kuqala ukuze ngikwazi No. ukuvoice uvo lwami. Into engingayithandi kufuna ngiyivume just because izoyenza yena abe happy. Ngazi ukuthi fanele ngidile kanjani ke nawe. Yena ngacabanga ukuthi lento le ayishoyo is a small thing. Kodwa i true definition ye character yakhe. Cheers. Akekho umuntu ongona njengoMangwabe la ekhaya. Kahle kahle ayikho into engingayisho engakushintsha. Yazi, ngiyacabanga nje ukuthi okube uMangwabe wayengashadanga nami, ngaba akasekho emzini wami. Lento mina mengiyibuka incane kakhulu ukuthi bengaze i-escalate to this level. Sengamukela ukuthi kunje. Izinto azenzayo I am able ukuyitolerate, siqhubeke siye phambili.